nkosikazi. Baba Cup, uyibuka nje untombazane lapha eGoli. Kanti uyayibona nami lento engiyibonayo. Yabona uturuze kanjani? Ubone kanjani? Ungazongitshela ukuthi ngibona ngani, ngibuza ukuthi ngibona ngani. Ngithi ubone kanjani sengibukani? Angithi uyazi ukuthi ngiyisangoma, ayikho into engingayiboni. Ngisho ucabanga lapho ucabanga amantombazane, ngisuke ngikubona ukuthi inkathi ngiyayithulela nje. Idlozi lakho une-short akuyena uJubJub. Ungazongicasula-ke mina. Uzoyeka ukubukana namantombazane lapha eGoli uyangizwa? Ungayiyala ngathatha isangoma weba. Manje uzobuka yonke into engiyenzayo. Wangishela ungazi ukuthi ngiyisangoma. Ayikho into ezongifihlela yona. Ungeke ngisayibukela izinqa zaseGoli nje madoda ngoba wena uyangibona yonke into engiyenzayo. Okunye-ke ngifuna ukwazi ukuthi idlozi selinjenile ukuthi ngo-12 midnight uzobe usungenile umholo wakho namhlanje ebusuku. Mongcwele ngaze ngavelelwa. Maka World Cup kodwa awuthathwephi. So ngicela mangabe uvuka nje kusento yokuqala ozoyenza ukuthi uyongifakela imali ngoba sidla utshana asizona iy'mbuzi. Hayi maka World Cup musu ukwenza amaqhinga kade kuyi-lockdown bonke abantu banikeziwe ama-food parcel manje usufuna nini? Ungangitsheli ngama-food parcel lamazambane amabili ababesinika wona. Hayi ngeke uzongizacisa wena ngiyakubuka nje uzongizacisa. Cela ufake imali-ke singaze nje sixabane. Lento yakho isihamba nokungidelela wena maka World Cup ngiyayibuka lento yakho. Yabona-ke manje njengoba ngizokwehla nengizobuya ngiza ngalapha eNatali ngizokuchathela ngomadubula kuze kuse yakhonza imfene wena ngifuna ukuhlumeka 3 wamawele ngeke usagcina ukuboma ka World Cup usuzoba umaka DAP uboma ka PSL uboma maka Premier League noma umaka FIFA nginandaba kodwa kona 3 wamawele azogcwalisiswa. Faka imali. Anginandaba ngizoyifaka lo mali kodwa nami hayibo imina lo muhle kanjena. Hayibo ngamuhleke la kwangathi ngeze bakumina phela lo. Ubaba World Cup usakwazi ukufaka izithombe zamantombazane ngikhona ngiphila. Uyibona imhlola yami umuntu ezofaka into. Hayibo futhi ngathi ikhulelwe nje nale ntombazane yakhona. Ngijwayela kabi uyohlala kwenza kumlungela kangidlalwa-ke nje mina senziwa nje leyo nto kumina. Amfonela kwamanje mina. Mhlola yami. Kwasuka ukukhuluma madoda. Hello. Baba World Cup usanesibindi sokuthi hello. Ubalo umuntu wesifazane umfake efonini yakho. Usungakwazi ukufaka umuntu wesifazane efonini yakho ngikhona ngisaphila. Baka World Cup kanti wabanjani njalo nje ulaka. Kanti wachatha ngobhelepele nomthetho wakho njalo nje uyathetha. Umini Dlamini ngimfakile akekho umuntu ongamazi umini Dlamini. Ngisho ngoba ungamazi umini Dlamini. Uqonda ukuthi bonke abantu bayayazi le ntombi yakho efakela? Shuthi mina ngedi slim. Bonke abantu bayazi ukuthi wena nentombi uzuyifaka ngisho unesibindi nesokungitshela ukuthi bonke abantu bayayazi intombi yakho. Maka World Cup ake wona intombi yami umini Dlamini intombazane edumile le eduma umhlaba wonke nje umini Dlamini lo. Kodwa baba World Cup shuthi le ntombazane ikhuleliswa wena. Ngikhona uyahamba uyokhuleliswa amantombazane adumile. Cha ungibukela phansi webaba ka World Cup ungibukela phansi. Usungase ufake isithombe sakhe ekhulelwe. Wonke amadoda ama-36 esengaye ngathandana nawo angikaze ngiyithole edelela njengawe webaba ka World Cup. Unesibindi sokusho ukuthi udlala emadodeni awu-36 kodwa futhi uphinde uzodelela nakanje. Umini Dlamini uyimedisela indoda yakhe ngabe ngimbonaphi mina umuntu osaziwayo ngimazelaphi mina umini Dlamini ngoba phela nami ngimazi njengoba waziwe wona wonke umuntu hhayi ukuthi mhlampe umithiswe yimini. Unesibindi nakusho ukuthi usudlule emadodeni awu-36. Asikho lapha sikhuluma ngamadoda esengadlula kuwena. Ngikhuluma ngabantu besifazane mina obafake kumanje. Ngikhuluma ngento yamanje angikhulumi ngento yayizolo. Angikhulumi ngento endala ekade yadlula. Lawo madoda asiwabali into nje eyenzeka kusaphila uMandela asiqhubeki nayo siyibali mina ngikhuluma ngento yamanje into yenze manje. Hawu mina engangikhulelwe izingane zakho awukazi ungifake nakanye ngangithi noma ngithi ngiyacela ukuthi ungishuthe ngefoni yakho unqabe baba ka World Cup. Wanqaba ngisho sengithi ngiyilandela ucameraman ukuthi azongishutha kodwa uyakwazi ukuthi ufake isithombe somuntu wesifazane okhuleliswe yenye indoda. Yabona-ke maka World Cup ukhuluma kahle impela mawuthi asiyeke izinto kusaphila uMandela. Ake sikhulume ngezinto ezenzeka manje na-ke njengoba wena ufuna ukupostwa nje kodwa ungalwa intombo. Into eyenzeka manje kuyaliwa ntombo. Ontanga yakho bayalwa ntombo bayalwa. Ungaphiki nomini Dlamini impi yabona kade bayinqoba bazala bevele sebeyiwinile nje impi. Manje-ke wena musu kuyiqhathanisa nalabo bantu ilwa ntombo uma ufuna ukuposta kuze nathi kuposte njengabo umini Dlamini ilwa nawe size sikubona ukuthi impi usuyinqobile. Mawusahlulwa yimpi nje ufuna ukuposta sizokuposta kanjani ke thina ungalwi intombo.
Uqonda ukuthini uma uthangile? Uqonda ukuthini ngoba phela nami ngiyazama njengabo shuthi sengofela khona empini. Phela ukhumbula ukuthi nalempi akuyena wonke umuntu ozoyiwina. Impi yokulwa kontombo ayiwinwa yonke umuntu. Lempi inzima lempi webaba ka World Cup ifana nempi yasesandlwane. Khona abafika nobhambayimbayi, khona abaphethe imkhonto, khona abaphethe ibhamu, khona abaphethe imkhonto namahawu. Manje mina uqonda ukuthini uthangile ngoba phela nami ngiyazama ngokungangamandla ami, nami ngiyalwa ngokungangamandla ami. Cha Ntombo, inkinga yakho ngathi usheshe ugive up Ntombo, usheshe ugive up. Ungavumi nje. Ungayivumi into enjalo Ntombo. Ngisho kuthi uyabona ngathi ufela khona empini. Ivuka uyithatha uphindulwe Ntombo koze kulunge. Ungagive up. Yabona nje baba World Cup lento isho ingiphatha kabuhlungu ngoba nami ngiyazama, nami ngiyalwa. Nami ngiyazama. Kekho umuntu wesifazane ofuna ukufela empini. Sonke siyalwa, sonke siyazama. Uyabona nje lento ishoyo ngempela iyangihlukumeza. Ngifuna uqamba manje iyangihlukumeza. Ngicela ungivala ucingo, ngifuna ukukufonela ngitshengisa ukuthi ngibanjani mina. Akukho mina idlamini nje la ongalwa angidlule mina, nami ngiyalwa ngendlela yami, nami ngiyalwa. Uyabona yala lithi iculo melithi ngeke ngiye kwamasho ngisala ngisaba amavolovolo leso lisho yona lempi engiphekwayo. Ngifuna ukukutshengisa ke mina ukuthi ngibanjani uma senilwini. Ngifuna ukukutshengisa uyobadilitha ke labo mina idlamini bakho. Ngifuna ufake isithombe sami nami ufake isithombe sami. Habe, ngiyadlala ubaba World Cup la mina. Uzobona ngifuna ukumfakela isithombe sami. Angibone ukuthi mase ngilwile ngibanjani. Abone kahle ukuthi mase ngilwile mina ngilwa ngibe njani. Hawu, ngingadlala yena la. Ufuna nje ukumfakela isithombe sami ngitshengisa ukuthi akukho mina idlamini mina la ozongenza ngingalala ebusuku. Ngeke ngize ngiminciswe womina idlamini la. Nami nguNtombo ngakithi ngiyala. Nami ngiyalwa ngakithi, nami nguNtombo. Ngeke ngidlala abanye ontombo la. Ngadlalwa ngathi. Sengahlula ukudweba ishiya mina. Sengahlula ukudweba ishiya nje mina. Ngabe kuyagangwa. Yabona ke nje lesi uzobona kahle ukuthi ke naye wathatha intombi iphelele. Uzobona kahle ukuthi nje hey wakhetha intombi entombini. Ayize ngidlale nje. Mina idlamini mina ngisaphila. Ngiyalwa nami, ngiyalwa Ntombo. Ngiyabona phela mina ama video YouTube. Ngiyazi ukuthi uma makeup wenze njani. Hello. Webaba World Cup. Yazi kunento oyenzayo la engiphatha kabuhlungu. Usawubona sewashonapho emaka World Cup njengoba uvana ungigibela ngendaba nje manje. Cha ukuthi nje phela angilalanga ebusuku inhliziyo igayi izibozi. Igayi izibozi sekwenze njani ke futhi manje? Uyazi ukuthi inhliziyo ebuhlungu ingambulala umuntu. Madoda engabe sengitheni ke noma sengenzeni ke futhi manje? Akekho umuntu osethe uthena, akekho umuntu osehlebile wathi usuwenzeni. Cha phela isho ukuthi yini lo khuluma ngako uze nami ngazi ukuthi yini lekuphethe kami. Into eyenziwa uwena and sekufike ekugcineni nami la engasafuni khona ngempela sengicela iphele lento. Izophela kanjani ke phela uma ungakhuluma usho ukuthi intoni eyinkinga? Cha, yini edala ukuthi njalo wena mengabe ukhuluma nami awukazi ufake ngisho igama elilodwa lesingisi. Uma ukhuluma nengane noma ukhuluma namanye abantu uyasifaka isingisi. Ngeke ngibone ngisho uthumela uWorld Cup ama message la endlini. World Cup ama message wathumela ngesingisi kodwa wami uwathumela ngesiZulu. Yini edala lokho? Akukona ukungibukela phansi lokho. Awu kwasuka lokho madoda, kwasuka lokho maka World Cup. Ngizokuthumela kanjani ama message ngesingisi? Ubulazi kahle udaba lakho lokuthi phela kumbulwa kwembesa la wena isingisi nje asaziwa nhlobo. Kulungile mekuwukuthi angisazi isingisi kodwa fake ngiyibhisayidele mina ukuthi hayi angilizwa ke leligama ngihambe ngiyofuna ukuthi lithini. Hayi ukuthi kube wena ozomane ungicabangela ukuthi hayi lona ngizomthumela ngezwi. Mina ukungibukela kaphi? Inokungibukela phansi ngempela lento yakhe inokungibukela phansi nje. Manje usuke sewuzofuna phi ukuthi lelo gama engikusendele lona lithini ngoba phela kwayona i-dictionary ibhalwa ngaso isingisi sona leso. Uzofuna kanjani ukuthi igama lithini? Ngoba phela into engcono kungcono uma ngisuke ngisendela yena World Cup ngesilungu yena ungcono bafundile World Cup basazi isingisi. Manje mangisendela kuwena ndikufana ukuthi ngimoshe isingisi sami lapho engasithola kanzima kabi nami ngisebenze balungwini engidlala belungu. Cha ukhumbule phela ukuthi kwaloyo World Cup osuku umthumela ngesingisi leso singisi wasincela kumina ngithi uzalwa yimina ngithi wanceliswa yimina. Hayi maka World Cup, hayi lutho maka World Cup. Wengeke ancela isilungu kuwena kwaye wena isingisi ungasazi uyikhulumela isiZulu nje nawe saseNatali phaqa.
wena hlasa impilo engcona wengayincela mhlawumbe wengancela isifana kaloku wena kwasona lo sifana kaloku angiboni uyasazi so nje angiboni ukuthi wengancela isilungu kuwena wena maka World Cup njengoba ungafundile nje amukele ukuthi isilungu akuyona into yakho into eyingane ezincane bona World Cup la cha ukuthi angifundile akuyona indaba yakho ngaya mina esikoleni ukuthi ke ngasheshe ngaphuma uyazi nawe ukuthi wena owasheshe wangimithisa ngakho ke ngeke ngize ngithwaleke isiphambano sokuthi angiqedanga cha maka World Cup ngeke phela ubale leyo ndaba ukuthi ngoba ngasheshe ngakumithisa futhi kwakona lokho kumithi wena ulibele ubhizi uze ekhaya uthi angizokufundisa ngikwenzisa ama homework ngoba nje ubudomi into endala kuwena kwazeke wangeke ngihlale phela ngiloye ngikwenza ama homework ngicina ungamithisekile wamithiseka ke wena nje uhlala nje kwizulu ulimi lakho nje okuyilona vele odalole lona ngoba izulu nje ilona limi lakho khohlwe isilungu ngiyazi ukuthi isiZulu ulimi lwethu kodwa mukhuluma nabanye abantu uyasifaka isingisi mukhuluma nami awufaki ngisho sodwa nje ayi ma World Cup ngoba ngiyabona lento ukuthi iyakude manje kulungileke nami sengizosifaka isingisi mangikhuluma nawe okusho ukuthi nje ake ngithi nje marvelous cha ngangijabulisa ngempela lokho ukuthi kusukela manje ngempela uma ungabe nami ungithumelela imiyalezo uthumele ngasi isingisi noma ufake ke nje noma kube isingisana ke nje simbalo noma sikhuluma ukufake nje isingisi ngoba phela bonke abantu ngisho ukhuluma nomakhelwane la ngenkuzwa kancane wara kancane wara nami ngiyakwazi ukuririza ucabanga ukuthi mengisuke ngiyothenga izitolo zamaPakistani ngithenga kanjani cha phela ngeke sibale leso ingisi sokuthi mawuyothenga eMapakistanini ngoba Pakistan asikho isingisi esikhulunywayo kunokuthiwa my friend mama yabona lona lo chata lo njani ngeke sikhuluma indaba leso singisi akusona isingisi leso ayikho ke leyo nto yokuthi fanele ufike uchaze lapho ukuthi uzofunani angithi nemali ngiyakwazi ukuyibala imali ibalwa ngesiZulu wena wakwayibona imali ebhalwe ngesiZulu ngoba imali siyibhala ngesingisi hayi phela maka World Cup mase kukhulunywa ngemali into ogcine ngakudida wena imali kade waqala ukuyazi ngoba uqola nje into yakhe endala maka World Cup kade waqala uqola abantu imali naseyidokfeleni wena udla imali zabantu zayidokfela so nje indaba yemali yona asibeke eceleni kodwa ke kuze ngigweme ukukhuluma nje ake ngithi ngiyaxolisa okwamanje awuzugcina ngokuxolisa ngizocela nje zishintshe ngempela izenzo zakho kusukela manje nje mesikhuluma ngicela ufake nje isingisi uma ngabe ungithumela imiyalezo ufake futhi isingisi hayi kulungileke okay ake ngiqale nje manje ngithi nje hayi everything is good as photosynthesis cha phela ngisho ukuthi ikhuluma isingisi esikhulu kangako fanele siqale kancane awu sekukhala wena futhi manje you crying like a thunderstorm uyabona ke iyona into ezosixabanisa sekuyihaba ke lelo sulenza angishongo ufaka isingisi esikhulu ngithe fanele siqale sifake isingisi okusho ukuthi sizoqala sicathulisane kancane hayi kulungileke ngizokucathulisa ama World Cup kancane hayi kulungileke hayi ngiyabonga ke sithandwa sami wazi ukuthi ngiyakuthanda kodwa ke nje kusukela namhlanje wangithumela nje umyalezo onganasi ngisi wazi ukuthi sizoxabana hayi kulungile nami ngiyakuthanda ke maka World Cup kulungileke bye hello World Cup kusuke sekwenze njani kodwa musungiziba usuyizibelani ifoni maka World Cup kade ngisebenza ebusuku ngikhathele ngilele nje ifoni angiyizwa uwatholile kodwa ama message ami njengoba usuthule nje ungawaphenduli nawo iphi message lobu ucela kuyona imali uyazi ukuthi iphi message engikhuluma ngayo hayi musho leyo nje angiyibona ngasidalwa angiyibonanga nje enhlobo Ngikusendela imessage ngikutshela ukuthi ngicela ufake imali yokuthengela izingane izingubo ezintsha. Siku level 2 manje ingane isalokho igqoka izingubo zama level amadala. Zonke izingane ezithengelwa izingubo ezintsha ze level entsha. Ingane yami nje yona yodwa isilokho ihlekwa izingane nje ayinalana isiyihlaya la ilokushini ukuthi isagqoka izingubo ze level endala. Ngema World Cup kanti nawa kanjani ilevel nelevel mina ngithenga izingubo njengoba nje manje sophinde siye level 1 ezinye ingubo futhi shoot siya level 0 ezinye ingubo futhi level -1 ezinye ingubo ngiyophelela lapho mina ngithenga ingubo uyazi kodwa ukuthi mekushintsha izinto nje kuyashintsha yonke into ngeke kushintsha ama level wardrobe wengane yami ungashintshi hayi kulungileke kodwa uthi makuphela inyanga ngoba vele bengizokwehla ngizombhekela lapha edrobheni kodunusa ngibone ukuthi azikho ningamthwela zona ngimehlele nazo ngicela ungangilingi nje ungithengele impahla lapha eGoli ngoba unayo wena ichoice uzongithengela imbhedo futhi uyazi ukuthi mina ngino connection la elokushini makanti
bayaqalile manje bayashoplift mina ngilo ngihala la bezongitshengisa iy'ngubo abayishopliftile anginayo imali yokuthengela ingane. Nakho-ke noma kanto ngoba phela bengizombhekela mina lapha kogoba ngicoshe ziningabi ingubo ezinhle ey'shibhile lapha ngibuye nazo ndiyigqoke ingane kube right. Yazi ukuthini ma-World Cup ngoba ngiyabona vele into efuna imali makuphela umnyaka kulungile ngizoyifaka leyo mali ngoba ngizwani ukukhuluma ngiyabona into efuna imali. Kulungile-ke musho njalo kodwa ngicela ngempela nje kupheleni wenyanga uyifake imali ngoba ngeke ngilokho ngibuka iy'ngane zabantu igqoke iy'ngubo ze-level 2 eyami ingane isagqoke iy'ngubo zo-level 5 no-level 4 awuzange umthele ngisho iy'ngubo ezintsha ku-level 3. Hhayi phela akungadlalwa ngo-World Cup akungadlalwa njengo-World Cup ingane yami ayingenziwe isilima. Hayi okay-ke sithandwa sami kulungile-ke ngiyakuthanda uyezwa. Hayi okay. Isho phela nawe ukuthi uyangithanda. Hayi nami ngiyakuthanda-ke ma-World Cup. Oh bye-bye. Mawakhe Baba World Cup ngiyagodola mina ngiphumise endlini ngiphumisela mahala ngithi imali uthe uzobisingenile ngalesikhathi manje mina ngizogodolela mahala lana imali ayingenile. Yazi kwenzeka inkinga layo mawakhe ngithe ngithi ngiyangena eShoprite ngithi ngiyoyifaka le mali i-security level laqala i-check watholakala ukuthi u20 rand kule mali le upositive for i-coronavirus base bathi angivane ngiyiquarantine le mali ngeke kulunge ihlangane nenye imali so nje ngikhuluma mina kumanje la ngiyiquarantine yonke le mali. Anginandaba mina naleyo nto ngiyayidinga kodwa imali phela ngesidli lutho. Hayi izokuthelela le mali. Mayenze njani-ke sibulawe indlala-ke thina sibulawe indlala uyazi ukuthi ngiyisangoma ngiyisabi mina leyo nto ngizoyigeza ngomhlonyana leyo mali ivuka ithi qinqo. Ma-World Cup musu ukuthi ngikutshela nawe ungitshela wena ma-World Cup usuyadelela futhi wena ngiyasho kade wagcina ukuthola yabo uma ngibuya ngiza lapho ngifuna ukubamba wozisho zonke iy'thakazelo zami nongazazi ngiyakutshela uyifunda ngalelo langa. Ishidade washo kwakufanele engathi khona into ozoyenza uma usukhona nje ubu-2 minute noodles nje awungisize ufake leyo mali singaze sixatshaniswe ubali sekunjena-ke umuntu eseyithole esenza ama-entanglements. Yabona kudelela ngempela usufuna ukuphinde into engo-2015 emablessa yayibona ukuthi unjani manje. We-Ma-World Cup ngisakhuluma uvelani foni sakho. Ngiyagodola mina ngizogodolela ubala la ngizogodolela imali umuntu uzofaka imali selokhu engitshela ukuthi angazi kwasha kwacimi habe ngiqhuma mina ukuthi ha ngihlola yami.